Inkinga yakho wena Sompisi uhlupha amanga. Angeke simelane lawo mangakho sizinga. Baba mina ngikhona mhlawumbe ebulala uJesu mina awunike ibhodlela. Alike ibhodlela le-5 rand. Boom. Hey ibhodlela lonke leSmirnoff wayiqeda ungalideshile. Umfoka bani inkabi yami? Umlilo. Ubhodla umlilo. Greetings viewers at home, I'm Innocent Bama reporting live. You welcome. I'm here standing with uDokotela Ngondongqondo. He's here to tell us about antivisceram. Ikhambi lokunceda abantu ukuthi bafunde ukukhuluma isingisi kangcono, ikakhulukazi abantwana besikole. Dr. Ngondongqondo, can you please tell us more about this antivisceram? Awuthi ngibuyele emuva kancane. Lo uNgqondongqondo, uDokotela uNgqondongqondo. uNgqondongqondo is the owner of Ngqondo Industries, where he designs everything by himself. Unlike any other doctors, uNgqondongqondo didn't go to school. He doesn't have a matric, he doesn't have a degree. Abakwazi ukukhuluma bathi uphume ngefastela. But that didn't stop him from pursuing his dream of being a scientist. uNgqondongqondo studied all night, learned mathematics, physics, you name it. So as usual, uNgqondongqondo's biggest goal was to take down the biggest threat in Tools universe. Ubhodla umlilo. Ungibukani. In order to do that, uNgqondongqondo built a time machine. So for those of you who doesn't know what a time machine is, ngizothi nomshini okuya phambili or emuva ngokwesikhathi. Mhlambe mangathola ubhodla umlilo asemncane angakwazi ukuthi. First of all, that's horrible. Angazi madoda angazi. Kodwa sibukeni. Yes. Tama. Yep, mission failed. But uNgqondongqondo didn't stop there. He came up with a serum, the anti-V serum. weNgqondongqondo uDokotela. Hawu, umshini wesikhathi sophelile awusasho. Oh, awazi. This is Tafa. Itafa lezono. uNgqondongqondo's right hand man. We will talk about him later. Hawu, ayingisizanga ngalutho leyo nto. Into eyayenza ukungishesa ngengane encane. But now I have the anti-V serum. By the end of today, ubhodla umlilo uyobe ekhuluma isingisi. Awungeke ubhodla umlilo ngeke azasikhuluma isingisi noma engeke azasikhuluma isingisi, but he will love it. Instead of ukuthi ubhodla umlilo asha abantu abakhuluma isingisi, uyobe sha abantu abakhuluma isiZulu. This is the rise of isingisi. Say cheese.
What the hell did you do to me, man? Why am I so fluent in English? This can't be happening. That's the power of the anti-V serum. I have a bigger fish to fry. Obviously, I'm gonna need a bigger gun. Sing Timby's bomb, sing Timby's bomb. Oh, booty. Vele mina inyama endakusobho ngiyithandisisi kakhulu. Webut nga vele no sobisi izolo. Ubaleka uyaphi uyindoda? Awu Nkunzi. Hey, yo, what the? Jantripulwane sihlaselwa ubodla umlilo la kwaMayimayi. Asizange sakhuluma isingisi, uvele wangena waqala ukushaya abantu. Yebo. I am the fire breather. Officer Mazibo, bayafona la kuthiwa obhodla umlilo ushaya abantu lapha kwaMayimayi. Batshela ukuthi amavena sawashwa. Ubhodla umlilo uyozaba abulali. Phamina ngenzeni zwide? We need to go there now. Ungasikhulumi Letha ubuso. Cha angifuni into eziningi, ngifuna ungilethele nje kuphela ubuso. Pause khulumelana isingisi. Oh! Uyalazi udaba. Uzophela ishumi esingisi. Bese uyizwile le. Isanda ukuphuma. Hayi ngiyakutshela masingitshale bopha kwasisana. Masengikhumbula ududu. Yay. Welcome, Suffer. State your destination. Last month. Sit tight. Going to last month.
Isandla sami siyaluma. Nakho lokho kungabafana ukukhuluma kakhulu isinkisa kusafuna ukuvela la elenke. Noma kungashongo lutho bengiyovele ngikubuke. Kungibuke bese ngiyakubuza ukuthi kungibukani. Kuyothi kusathithisa kufuna ukuphendula kanti vele naye impama indize emoyeni. This might be hard to understand, but let me try to explain. So Utafa went back to the past to get Upotlumlilo, who is not affected by the anti-visceral, to bring him to the present, in which the present Upotlumlilo is affected by the anti-visceral. He has lost his mind. He has lost the sense of who he is. Catalan. Sithusa la uthi wena uyashaya phovidi baba angisobabakho mina uyibhodla umlilo wena lo Ubhodla umlilo kuphi? Hello Magogo. Magogo. Khohlwa amabhiya ngithi mina ngiwatholile amajita awu2. Ngenze njani? Oh ngibanqamula amasende. Hayibo, angeke baba. Isizonqamula bani amasende lempene? Oh okay. All right gogo. Fede majens. Qala ngubani? Icala ngubaba khona babhulu. Awuthi ngicale ngawe. Ngathi ukhuluma kakhulu. Ngathi unedatha. Une-airtime. Ngicela ungibulali nezingane ezu8. Pho ubani ongenazo ingane? Ayikho ingane engazalwa uwe wena. Wena sibonile shut up nina. Ningiphathisa ngesiyezi. Wathi ngiyopholisa ikhanda ngiyabuya. You should decide ukuthi ngicala ngubani. Mangibuya ngifuna ukusebenza. Bathi gijima uye ekhaya ulandisa. So ngiyofika ngithini kubhodla umlilo? I'm from the future. Awu phela isibhaxo leso. Ngizovela ngithi ngiphuma kwenye indawo. Khona umunye umuntu ozenza ubhodla umlilo. Uyamosha, ubhodla umlilo uvela acasuke. Ya lo muntu ufana nawe. Ushaya abantu uyamosha kakhulu. Kodwa nawo khona into ethi ngikushaya. Mina ngiwumuntu osilungele Nkosi yami, ngumuntu ongahluphi abantu. Ubhodla umlilo from the past agreed to come with me. I had to pull the big guns. Akekho umuntu ongashaya ubhodla umlilo uma ngasihuye ubhodla umlilo. Igama lami uNqondongqondo. Udokotela uNqondongqondo. I am the owner of Ngqondo Industries. I've created the anti-visceral for one thing and one thing only. Revenge. I want ubhodla umlilo to pay kule nto ayenzile. Ngangijabulile ngitshela ukuthi finally ngizoba nomndeni wami. Hayibo babakhe uyahamba. Khona into ekumele ngiyilungise. Khona into wrong dokotela. Hayibo isiqhwaga ke lesi. Ngathi ubhodla
Umntana kabhodla umlilo. Awushame unesibindi ntombo. Mind your own business baba udokotela. Asubambe right handed my sister. Nina yini enqokusa amadoda amabhaji? Fuck off man. So manje uzombiza abantu ubhodla intuthu. Mina ngizomkhomba. Umfazi wami. Amehlami. Konke lokhu uzokubhadala. Officer Mazibo, ziyakhala manje ubhodla umlilo bavele bamphonsa ngebhomu wayegwinya waqhuma nayo. Sawubona Zwidi. Ulibonile iguzi lami elisha. Likhotho olukhothayo. Ungalikhothi into elizomkhahlela yona. Officer Mazibo, le ndaba iqala uba ingozi kakhulu. Khona into engahambi kahle. Wayengathi uyangitshela sela Zwidi. Yini? Awulithandi iguzi Officer lami. Mazibo, buka la. Buka amehlo akhe. Ngiyakutshela khona into engahambi kahle. Ucabanga ukuthi bamthakathile. Angazi kodwa abantu bathi umsebenzi ngangqondo. Manje ubonakala ngathi ulahlekelwe na ingqondo. Officer Mazibo, le ndaba serious, we need to do something about it. Ngasikhulumi Awuthi kancane cha angifuni into eziningi, ngifuna ungilethele nje kuphela ubuso. Pause khulumelana isingisi. Oh! Uyalazi udaba. Uzophela ishumi esingisi. Asale siyekhona Zwide manje usameleni. Uyayivumela. Webhodla umlilo. Lalela Nkabi yami. Ngicela ungiyele enyangeni. Uyolanda intelezi. Empi. Khona okuzayo. Akumele siqinele. Awunginike intelezi. Angeke ngangwazi phuma la. Hayi baba sikhathele uwe manje. Uzokhuluma noma mina ngixoxele. Anginayo intelezi. Kodwa khona enye indoda ehlala ngaze ezintabeni. Igama layo Inkanyamba. Uhlala yedwa entabeni. Uthi abantu bayamsinda. Unesiphiwo esingajwayelekile sokuba nayisiphi isilwane akasifunayo. Akekho ke waya kuleya ndaba wabuya. Awunginike intelezi. Abhodla umlilo akho intelezi uzoyithola la ndoda wena. Phu. Ngiyithathela ke. Oh ngoba nginesandla esisodwa ne. Ngoba nakho nginesandla esisodwa ne. Ngoba nakho ne. Mina ngibhenywa ngiyona insango.